Hayi bosisi, abengakutshelanga yini? Nami nisakaza amakiweni la khale sowengiquza zamakankani. Uzongitshela ukuthi khona into enkulu ezayo. Yes. Khona into enkulu ezayo. Yes. Lalela-ke Munu, uzongisiza-ke ke. Angizwanga? Yes, sis. Ingane enjani? Ingane enjani? Sinengane thina ezayo. Sinengane ezayo. Ingane esanukwenzayo. Ngalwa. Lalela. Ngangili ngoba ngoba lalela. Ngoba nami nivule ingoza zeni lezi eziqhaqhaza engathi ugogogogo. Lalela la wena sifele. Indoda yakho uyahlanya wena. Ngiyahlanya mina. Uyena ukutshela lokho ukuthi ngiyahlanya. Ngishiyela kona lento indoda. Ngishiyela ukuthini? Ngishiyela kona lento. Lalela wena Thukhothi uyazibonalela nje wena uthi akuthathe groovini wena ungazongijoyela. Ngizwa ngawe nje. Lalela you are not up to my standards, you are not up to my level. Ubongani ke loyo naye ke nizo unyumba. Ingakho yazi idepho sisi. Lalela idepho yaziwa bojova. Hamba umithela amadoda abantu wathole esipotini. Ingakho nivaleke inzalo nje nibe lalela ke iyaphela leyo nto today. Uyamqala uyamgcina. Hawu. Ngiyakutshela. Sizwa ngawe sibani. Awungazi. Ayisizwa ngawe sibani. Awungazi wena. Ukuthembisana ubungani if ngiyaphi sengibuza. Ngiyanimekelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandlezulu. So njengoba igest yami ifikile namhlanje ngivakashelile, kusho kona lokho ukuthi ikhona lento aseyisola muva nje kwi-relationship akuyona no-person wayo. So-ke uzosichazela kabanzi ukuthi kwenzakalani, kungani ela ekhaya namhlanje. Sabona kunjani? Ngiyaphila kanjani sisona? Ngiyaphila nami. Ngicela ngiphe isibongo sakho. Mina ngoMadube. Madube. Yes. Oh, umbuyazi. Ubuya uhlala? Ngihlala la eNtuzuma. Kuyila ukhulele khona vele? Yes, la ngikhulele khona. I was born in Durban, ngakhulela khona from Gogo and then sabe sahlala la. So amakhaya wakho eSentuzuma? Amakhaya wami emolweni. Emolweni? Yes. Okay. Kusasekhona abantu khona emolweni mhlawumbe ugogo omkhulu, malume? Ugogo akasekho, sekukhona omalume no aunt. So ukuvakasha? Yes, siyakuvakasha. Oh, okay. Ngicela ungiqala ke la uhlangana khona nomuntu wakho. Bekumuphi unyaka nihlangana kanjani? Yo God. Yes guys, ngisenza splash ngisho sinezinto eziningi emakhanda ethu. Kanti ke kahle sihlangane khona I think it's been 5 years manje. Angeke ngize ngineze kahle unyaka but mangibala I think it's been 5 years. Yes. Sihlangana nje kumnandi get together. Mangithi ngiyayibonela nami la ayibonanga lo guy. Ugayi omuhle. Omuhle nje lokho ngitshontsha nje. Lokho ngithi phela nami I'm the girl. So manje ngiyayibuka lento hayi. Bese sixoxa gcina sitholile ithuba. Xoxa exchange amanamba but ngafuni ukumcina. And then the following day I phone nangempela I'm like, "Oh, okay. Sibonga inkosi sivunile." Okay. Utime of lo nyaka? 5 years from now. Okay. Yes. So, mengiqala ke i-relationship uthini uGuy? Uthi ukhona umistress okhona noma uthi usingle? uGuy uthi single, uthi una relationship and ufuna umunye umuntu azophilisana naye and uzimisele kuyikhona ukuthi usehethekile plus nami bengingahetheka before, so I thought just give it a chance. La mecontesile la izophuma. Okay. So wena ke esayidini lakho bekhona umuntu oluthanda naye? Yeah, ibekhona. Wenze njani ke ngaye? Oh, beningekho right? Besingekho right, besingekho stable. Bekuyinto on and off. So ngase ngathi anginikezelo i-chance, ngabona ukuthi kuhamba kanjani and then ngabona ukuthi yazi ukuthini kunezinto engiyidingayo, kunezinto engiyifisayo and uzimisele. Okay. So kwahamba isikhathi wahlukana ke nalowo ebekhona. Wasufocusa kulo naye. Cace ukuthi manje isikhokho isiwe. Okay, iziphi nje izinto ezinhle oyikhumbulayo enenzelene zona noba u2 kwi-relationship yenu? I think the most thing enhle it's honesty yakhe. Nothando nokungibeka phambili and understanding the person that I am. Nezidingo zami. And nokuba comfortable in his own skin because I think now he had to prove ukuthi okay sesandana nami manje and akasekho kule relationship abekuyona. Okay. But emva lokho ke sabambisana, wangifundisa ukuyithemba nami. Safundisana nje ukuthi fanele mana abantu ibambisane empilweni and leyo nto ngiyithandile kakhulu kuyena. Mekwenzeka nixabana ubengacomparishi nomuntu akade enaye previously? Bengakaze ngibe nebhadi lalokho. Angifuni uqamba nangashela.
bengaze Okay. kube nayo inkinga yalokho. Into ebekuyikhona nje ukuthi besidila ne-situation ebesidila nayo ngoba nami ngangitshela ukuthi wasengiphumile lapha ngifuna ukuthi ngicomparison nomunye umuntu ngoba that is totally wrong. You are taking Yes, away ku-wrong. from le relationship osukuyona manje Yes. engabe uyayakha. So the best thing, focusa kule relationship osukuyona manje. Yes. And lokho unginikezile khona, so iyona into ebengikhululwa kakhulu. And ngagcina sengizibona ukuthi okay, I'm the one. Okay, wena umakhonya Lalela. manje ubambeni kwenzakaleni? Why uhleli nami la ekhaya namhlanje? Kwenzakaleni? Ngihlezi nawe siswami ngoba ngiyabona ukuthi akusahambi kahle. It's not make sure It's manje. not make sure after everything esekuyona siyaxoxa, communication yethu is still the key at all times. Kodwa manje ngiyabona i-communication siyayiluza. Okay, sekuyalekha lapha Sekuyalekha yabo, sekunama-mood swings, isikhathi sami akasenaso. And angazi indaba but nje ihlezi kuzoba kanjalo most of the time. Vele ubona ngalokho ukuthi hayibo waseshintsha manje umuntu. Sengiyakufonela ngisakutholi. Uwumuntu oyithandela uyiphume lakhe. Azambele ubumnandi nami ngiyasandela ubumnandi side lami but bese nginankinga nalokho. Okay. But to the point ukuthi manje sekunezinto esezisecretive ezinye ezenzakalayo bengazi ukuthi okay how wena usemhlanga kodwa mina bengazi ukuthi uzoba semhlanga when before kade ungi-update ngawo wonke ama-movements nami futhi hlezi ungitshela ukuthi angik-update. And So ibuhlungu leyo nto. ilapho kuvele kwabuhlungu khona ukuthi why yini lesishintshile manje. Mhlambe uke wa-check efonini yakhe ukuthi hamba kanjani, khona yini umuntu ofonelana naye noma text WhatsApp, mhlambe kukhona inamba entsha esikhona. I had to stoop that low because bengafuni khona ukuthi ngize ngifike lapho kodwa I had to stoop that low because sengiyabona ukuthi akusahambi exactly ngale ndlela Yes. bekuyiyona. And Ekushintshile. I'm trying ukuzama ngey'ndlela zami ukuthi okay i-relationship yethu ibe stable kodwa I had to stoop that low ukuthi ngize ngithole i-reason ukuthi kwenzakalani. Once lemana day udakelwe ifoni agcine ephendula isale kanjalo before uyilokhe ngiyibambe ngaphela akayithinto okay. yami nama yithinto yakhe sikanjalo. And then ngiyibambe manje ngiyabona how sekukhona ukunuka santungwana nje. Ngibuza ukuthi kwenzakalani. Okay, who's this Xolo girl? Olo, kukhona Xolo. inamba ebhalwe ngoxolo. Inamba nje ebhalwe Xolo that I don't understand. When ngazi kahle ukuthi phela yena ngiyakwazi ukuthi usezoswinga manje out of a sudden, yabo. So ngangafuna futhi ukuyithatha ngithi ngizofonela leyo muntu loyo awukwazi kuyenza leyo nto. Fika isikhathi sokuphula. Ngabe Yes. ufonela ugele uthini no. Mhloniphe So ngase yazi hayi. ukuthini the best thing ngabona ishow yeni ngathi the best thing angiye kule show bazongisiza bazongitholela Okay. yena. Simtholeleke njengoba singezile inamba yakhe Yes. and asichazanga ke ukuthi wena obhalile kwe-show. Kodwa uyazi yena ukuthi uze kwi-show ethi umfunani umuntu wami. So uvumile kuza ukhona njengamanje. Angazi noma wena ukulungele ukuthi ngimlande ukuze uzokhona ukukhulumisana naye umbuka. Okay. Ngimlande ne? Awumlandi. Siqale. Tosandela. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo i-Black Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke i-guest yethu yesibili isijoyinile and ngiyathemba ukuthi sokwazi ukuthola iy'mpendulo lezi esiy'dingayo njengoba sila njengamanje. So-ke asike sibuke izinto zizenzakalele. Sabona kunjani? Singaphila kanjani sisi? Ngiyaphila nami. Yebo, mina nguMazondi. Mazondi, Yes, Gagashi. yes. Ubuya kuphi? Ngihlala eNtuzuma. Ukhulela eNtuzuma? No, bengihlala ePMB ngifike la 2018. Oh, okay. Yes. Uyamazi sisi Mhlena? Cha, angimazi. Awumazi? Yes. Ish. Uzongazelaphi? Ufika nemqondweni wakho uma uzwa kuthiwa ishow obizele kuyona ithi umfunani umuntu wami. Ish. Ucabangani? Mawucabanga sikubizeleni. Isisho umfunani umuntu wami. Ngicabanga ukuthi ingomuntu le nto le. Yes. Yes. Iyona impela-ke lento esibizele yona. Usisi uyakuveza ngala ukuthi akekho right kwi-relationship yakhe muva nje and ungabi right kwakhe kufaka wena phakathi. So ngiyacela ukuthi umuphi isikhathi akhulumisane nawe umuzwe ukuthi ufuna ukuthini kuwena. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi ukhulumisane nawe. Yasis. Yebo sawubona. Unjani? Ngiyaphila. Uyamazi bongani? Yebo ngiyamazi. Ungazelaphi? Umuntu wami. Umuntu wakho? Yes. For how long? Asinaso isikhathi eside. Besasanda kuzwana. Oh. Yebo. So- Ngingaphosisi 3 months. Sis. 3 months. Yes. Oh. When Xolo?
Yes, ngiyena sisi. Indaba khona inkinga? Khona inkinga. Ikuphi inkinga sisi? Ubongani umuntu wami. And we've been dating for 5 years. Aw, And ngiyazibuza ukuthi kanjani uzothi wena ubongani umuntu wakho. ukuthi bengakaze nama ngichazele ngawe. Hayi mina bengazi Yini vele bekufanele ayichaze ngami? Cha umuntu maniqala ukujola nawe uyasho ukuthi nginomuntu nawe umtshela ukuthi nginomuntu ukuze nizokwazi ukuthi khona onomuntu nomunye unomuntu noma nenza izinto zenu kwazi ukuthi Manje nihlangana naphi nabangani vele? angicabangi sisi ukuthi kubalekile lokho. Kubalekile kumina ngoba ngiyayibuza ukuthi ubongani usuka kanjani from this aye from that. Hayi angazi ke mntama indaba yena ungamfonela umbuzo ukuthi usukanjani from kwena eze kumina. Sikhona ukuronga ngasakuzile. Shuthi khona ngakuzwa phela sisi indaba yona ungayini kahle wena neBarrett. Ayi nungani wena makhwala. And futhi le Barrett ngathi ngiyayifanisa. Le Barrett yabongani? Awu. Phela igqokwe yimina ukuchaza ukuthi umuntu wami. Usosonka ngayo ngobuhlolo Igqokwe yimina. Nami ngithatha amadoda abantu mase ngithatha lento zabo. Igqokwe yimina nje. Mongazi nalowo bongani loyo wakho ke khona okukhulu okuzayo phakathi kwethu naye. Yini le nkulu ezayo? Hayi bosisi abengakutshelanga yini? Nami nisakaza amakiweni la khale sowenqoza zamakankani uzongitshela ukuthi khona into enkulu ezayo. Yes. Khona into enkulu ezayo. Yes. Sinengane sinezayo uzongisiza ke angizwanga? Yes sis. Ingane njani? Ingane njani? Sinengane thinezayo. Sinengane ezayo. Ingane sanukwenzayo. Lalela. Ngoba lalela. Ngoba nami nivule ingoza zeni lezi eqaqaza engathi gogogogo. Lalela la wena sifele. Indoda yakho uyahlanya wena. Ngiyahlanya mina. Uyena ukutshela lokho ukuthi ngiyahlanya. Ngishiyela kona lento indoda. Ngishiyela ukuthini? Ngishiyela kona lento. Lalela wena two court uyazibonalela nje wena uthi akuthathe groovini wena ungazongijoyela. Ngizwa ngawe nje. Lalela you are not up to my standards, you are not up to my level. Ubongani ke loyo naye ke nizo unyumba. Ingakho yazi idepho sisi. Lalela idepho yaziwa bojova. Hamba umnisela amadoda abantu wathole esipotini. Ingakho nivaleke inzalo nje nibe lalela ke iyaphela leyo nto today. Ngiyaqala uyamgcina. Hawu. Ngiyakutshela. Sizwa ngawe sibani. Ungazi. Hayi sizwa ngawe sibani. Ungazi wena. Ukuthembisana ubungani if ngiyama sekubuza. Ayikho siswami into eningi angithembise zona but ubhuti unalo uthando unempatho nje yes umuntu alright yena mengase ngimchaze. Kulo 3 months ebiseni uhlanganisile sokuza umntwana. Umntwana sami ukwenzani? Umntwana sami ukwenzani? Umntwana sami ukwenzani? Wena nodinto. Wena sifebe. Awazi abantu. Sifebe unyawo. Ngiyeke wena bhuti, ngiyeke. Ngiyeke. Tshela inja yakhe ivala uzipho lo. Yenzeni? Wena uhlula yini wena ukulungisa ipheti lakho? Kodwa vela nafaka amaphindi. Nizenzo zodwa babantu idwethu. Ayikho phela inkinga fresh. Lalela fresh ngani wena? Uzodwa fresh. Base nibona uzodwa base nitshela ukuthi no zodwa. Nabe nisele emathaveni nikhamisela amadoda abantu. Akha man. Hey! Niyinyumba bese nikhalela amadoda. Yini? Lalela fanele uzazi. Uzalele. Lalela fanele uzazi mawukuthi uthi ungathi ufika usuyamitha. Azi nazi ukubanjwa njalo amadoda. Lalela nonyoko beni bahluleke ukubamba amadoda keingane. Angizodlala wena mina. Angizodlala wena mina. Awungazi kahle. Ngakho sisimfanele. Hey mina ngumangivakele mina ngumbuyazi. Angithekelwe singithekelwe sakuzongibona. Wema bagagasana abugagaswa onke amadoda la wathola ama7. Sobona ukuthi ufole jackpot. Hayi mnandi indoda yakho. Hawu Sam. Namanga. Singakhona simfanele sizwe. Khona ke mina Shem ngizomshayela helicopter. Wenzani wena? Amfonele yini? Hayibo. Akamfonele mayisana umfonele. Wena ngitshele kahle indaba lesi sifebe ukuthi uthathaphi. Ngiyacela sinisifanise. Hambe godule ifebe zothi ukhothi la. Kunjani? Yebo, ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noSitufuza dla ngamandla ezulu from Black Life TV. Mina ngikhuluma nobongani? Yebo, yena ukhuluma naye. Awukho matasa singakhona ukukhuluma? No, angekho busy. Singakhuluma? Okay, ngiyabonga. Nginama guest out 2 ushow ethi umfunana umuntu wami. Abekho happy yazi kanjani? Ukhona umuntu wakaZondi oseduze wakho mazi? Ya, ukhona sisi. Ungitshelile wathi nina 3 months nithandana and uzithwele. Uyazi into njalo? Ya, ukunjani impela? Hayibo. Webongani?
Ngicela umhambela kancane. Webo ngani? Baby. Yimina okhulumayo. Uthini kumina? Uthini kumina? Yellow. Uthini kumina? After everything uzongitshela ukuthi yebo, after everything uzongitshela ukuthi yebo. Uyazi ngalo mgwembe wakho lo. Lo mkhulukudu wakho lo wasemathaveni. Ozongitshela ukuthi wena ukhulelwe na uzovuma la uzothi ukhulelwe. Baby, please ungangenzi nje. Ungangenzi nje after everything we've been through. After everything we've been through. U5 years awusuyena insango la ibhemayo lo ungijwayela kabi. Dakwayigodi masezodaka lalelani la. You can't do me like this. Akwazi. Nini ngomhla kabani? Kunini ngomhla kabani? Okube mina ngifikanga la kulo sisi njengamanje nje obezongisiza ngabe ufika nini? Okuba ngamtholanga lo mdlwembe wakho lo nengqozi yamankankani. Hamba ikhala la nkwaye la. Hayi bo lokho wehla wenyuka isikhathi sokukhuluma nawe bengasithuli. Imina obehla yenyuka. Imina obehla wenyuka. Ngingabenza ama-event efanele ngikwenze. Ngingazenza izinto efanele ngizenze ngingamnaki umndeni wami. Ngibe nginaka nawe ngaphezulu nomndeni wakho. After everything I've done. Uzongitshela ukuthi indaba yengane. Mawuthi ubufuna ingane waye ungashongo ukuthi azamene indaba yengane. Sithole omunye umuntu ongasisiza ngengane. Then ukuthi uzongibizela lentsha le. Izona zonke izinto bengithi zokuchazela lozo. Wena nje phela bekumele wethi Ngenze njani ngoba ngixayekile ngoba ngiyakubona ukuthi you're no longer yourself. After everything I've done being there for you. Uyazi ama challenges esigo through wona uyazi ukuthi izinto esengidlule kuzona. Ngiyakho la usafuna ukulalela khona lokho ukhuluma wona duje yini ngempela. Ngikhulumela naye. Amkela. Ngiyamkele ini wena? Amkela. Ngiyamkele ini wena? Ngiyamkele ini wena? Ha, yasibona esibe sakho sikujwayela kabi la. Ngiyamkele ini? Yes. Webo ngani? Yabo indlela ngekho right. Webo ngani? Sengizoxabana khona lapho manje. Ngiyacela ukuthi usicacisele ukuthi why ubufuna umntwana noma kwenzakalani ngawe? Why wazongena kwenye relationship? Ubufuna umntwana kuphela. Umntwana kuphela kulo sisi kuphela azikho izinto. Umntwana ozophuma edakophiya. Umntwana ozophuma edakophiya uthukhothi. Ubufuna yena. Bekhona bonke abantu abebengasiza. Shut up wena sibebe. Shut up wena nonjindwa. Hey kahle wena. Yazazi ife bephuza uphiya mina engcono kabi nawe. Hayi wena, last number ubani wena? Bathathephi? Geza ingane. Bathathephi wena? Umtshelile ukuthi ubufuna umntwana kuphela. Dakophiya nenzamba. Ha. Ubani ke? Umazondeni umtshelile ukuthi ubufuna umntwana kuphela. Iyona nto bengifuna kuphela kuyena bengakamtsheli mama phela isikhathi engasithuli yena nje belokhu ehle inyuka nabe ebhizi nabotshwala lapha emathaveni. Yo. So manje uhlosumisa kanjani? Ubani umuntu omkhethayo njengamanje? Ngizothatha yena lo ka5 years bese ngithatha ingane yami phela ngaphi kuye ngakho. Oh okay, kulungile. Ngicela uxoliseke kuyena ke ngesenzo. Ihlale noba ingane yakho. No 5 years? Yakwazi. Mayithakatha ngimazelaphi lo mthakathi wakho mina. Wakwambona umthatho omhlanje wena sibebe. Wakwambona umthatho omhlanje. Mazelaphi lo mthakathi wakho? Kahle bo wena. Njengoba ngathi nje umuntu ubhale wena emsweni. Hayibo. Ungazongijwayela kabi wena. Kahle wena. Don't you dare. Kahle. Ukhuluma nento esibangayo manje ngikhuluma nawe. Wazini wena. Ukhuluma nento esibangayo. Hayibo sisi. Ngiyacela uzama ukuxolisa-ke umuntu obenayo isikhathi sithi nothi wena uyamthanda. Ungathi nawe abazi. Hayibo, hayi nama. Kwena uyazi? Hayi nama ngazi. Shutha sasonke. Hayi kuyangisazi. Kanti nolibangela mbele. Kulo mthandayo lo osebenayo isikhathi eside ngiyacela uzama ukuxolisa kuyena. Nawe awusuke Bese umchazela ngomntwana. Hayi ntombazana. Yeah. Okay, ngiyacela ukulungiseka. Yaphi yona? Babe. Yabo mama. Kodwa ngenzani? Ngicela uxolele mama. Nawe uyazi izinto phela siyayisikhule namaphutha emhlabeni esiphila kuwo. Kumnandi ngokuphila ngamaphutha emhlabeni. Oh khona kini bezoqhubeka belokho bengithuka futhi kini after everything. Khulisa. Bazobe bekuthula. Ngabe vele bengithuka nje usuhambile nje wamithe umangumbi. Soyikhulisa. Cha phela sizothatha ingane ngapha ibuye ngakuthini. Uzokhona ngithi ukuyisupporta nawe.
Uyangazi anginayo inhliziyo enhle, angikaze ngaba isilwane. Angikaze nje ngaba isilwane nakanye. Konke sokhuluma uma sesindawonye simoya. Ingane izofika nje ihlale nawo sonke kube mnandi. Ehlisa umoya. Hey, nazotshela le nja yakho lokho engidelele lokho engiyisi. Yabona phela nawe lokho umbiza ngamagama. Angithi yona ke edala impilo leyo. Hayi, nasenza. Siyabonga kakhulu bhuti Bongani. Kulungile mama siyabonga. Ngiyacela kodwa ungagcini ukukhulumisana naye la kwi-phone call. Usenze isikhathi nje ukukhulumisana naye Xolisi. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngizozama ukuxhumana naye. Okay, ngiyabonga. Bhuti Bongani uthi uyimisele ngokuthatha umntwana. Phela. Ayi angivumelani-ke sisi nalokho. Ufuna i-relationship yenu iqhubeke. Cha nje imehlwane namahlwane nami nomntana wethu. Uqhubeke nentombi yakhe. But uthi ufuna ukumthatha amkhulise. Hayi ngeke ngikwazi mina. Angivumelani nje nalokho. Akushoyo. Awukho right. Angikwazi. Ngimazela phela lo mthakathi uthi wapi usebenzisana. Ubhuti Bongani njengoba ethi ufuna ukuthatha umntwana ungamamukela. Umntana my helicopter nje uzeshaya kanjani njengoba indexa nje. Uwazelaphi? Angisebenzisi lutho. Ukuba flex nje mntakami awenze yoga once. Ngabe unengane phela. Ungalokhu ugxuma lapha Ngabe esportini unengane. Ngabe unengane. Iphi ingane ma? Iphi? Amaqanda wawasaphi. Yasetshenziswa ube nama-pens ube nama-goals hayi ukuthi uncane kanje uhamba selokwazalwa wena. Uhamba umisela amadoda. Selokwazalwa idebe. Lokho umisela amadoda abantu. Uzimisela ngokumamukela umntwana. Njengoba ubhuti Bongani echaza ukuthi uyafisa ukumthatha umntwana bese uqhubeka nawe. And uxolisile. Uxolisana sami ngiyaluzwa. And ushilo njengamanje uthi awunayo inhliziyo yami. Anginayo inhliziyo yami. Ingane umntana masephela uzobe sefikile. But the only thing engizobe kuyikhona ukuthi shuthi kusazofanele silungise ezinye iy'nkinga. Okay. Sisodwa nje siyihlele into zethu sibone ukuthi kuhamba kanjani. And mhlawumbe sifane nama-boundaries. Sithole the grounds respect to one another ngoba ngiyabona njengamanje nami ngisaphakanyelwa umoya ngoba angiyilindelanga lento. Awukho right. Angikho right totally. But now that usutholile and sekwenzeke kanje uzizwa kanjani? I have a sense of relief ukuthi bengahlani. I'm not delusional. Okay. Yabo. Ngiyayazi into ebengiyibona. Futhi khona ama-senses ami asayiwona odube basamile basayibona into mayisa nangempela. Kodwa ke yeah, I don't know. It's just a lot. Ngiyabonga kakhulu Mazondo ukuthi usiphe isikhathi sakho ufike usihloniphe. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga nami sisi wami. Madube ngiyathemba ukuthi yonke lento izodlula mhlawumbe kusase into nje bizama uqinisa i-relationship yenu kodwa ungavumiki. Sonke siyawenza amaphutha singabantu and iphutha lokuthi angakutsheli ukuthi ufuna umntwana uthi uyezwa jikijiki usenomntwana kwenye indawo ozayo amlindele. So le nto leyo noma izosenza isilonda but ngoba uxolisile ngiyacela ukuthi uncike emazwini wakho uxolise niqhubeke nempilo nophesini wakho. Ngiyakuzwa sisami. Ngiyakuzwa. Ngizokwenza yonke indlela. Ngiyabonga. Mbuke lapha ekhaya nisibonelile nani ukuthi kuhambe kanjani kusukela eqaleni kuze kube manje. And bafethu mina angisiboni isidingo sokuthi siphisane ngamanga. Mekuthi uyazibona ukuthi lento oyicelayo ayivumeleki. Shiya. Then uthola omunye umuntu ozovumelana nalento oyifisayo noma indlela ofisa uphila ngayo. Hayi ukuthi wenze izinto ngokuthanda kwakho ekubeni awuthandani wedwa. Ayikho i-owner ye-relationship. Mekuthandwana nisuke ninoba u-2. Hayi ukuthi umuntu uphatha kwi-relationship yedwa enze ngendlela athanda ngakhona. Asikwenzi lokho and asikhuliswanga kanjalo futhi ngeke kwenzeke naseminyakeni ezayo. Cela ukuthi sihloniphaneni, sithandaneni, sizelwane. Cela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Mina ngithanda kakhulu. Bye.